everyone, welcome back to Sunny Live Show. And thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the super stories and to talk about Umkhokha the Curse. And njengenjwayelo guys, niyazi ukuthi makuyisonto sesithamunde ngongase ke ukulindele kuyiviki elisuke lizoqala. Ngiyazi ukuthi sengilate namhlanje izinto ziningi guys, amatatata, but ke I'm here to update you of what you can expect kumkhokha kuleli viki eliqalayo. Izinto ke azibahambeli neze kahle ke uMamzobe kanye noSibusiso. uMamzobe uphi shouting uSibusiso embuza ukuthi ke wenziwe yini wangabona embonweni ngoba wathi umprofeti, wenziwe yini pho wangabona ukuthi uSiphamandla benoMabusi bazofika ebandleni bazogumba ke ikhwama nokuyizona ke iletha ke amandla kuleli abandla ke eliholwa ke uMamzobe, eliholwa uDlovu, eliholwa ke uSibusiso. Wathi ngoba uyibizwa ngomprofeti wayo ungazange uzubona, wathi cha nami ke ngiphambekile angazi ukuthi ke kanjani. Wathi ke uMamzobe ke cha awumprofeti walutho ke impela wena uma ngabe ungakwazi ukubona ke izinto ke ezikanjalo. Ngiyacabanga ukuthi guys isithezi ke lize nomthembu ngoba vele wathi ke uyalifuna ibandla lakhe ukuthi libuyele emajudiyeni angempela, hayi lento abayenza lapha ke oMamzobe. uNdlovu guys lento babembambe ngayo ke oMamzobe izophuma, makuphuma ikhwama ibuye ke ingqondo. Yakhumbula ukuthi ngesikhathi uMamzobe efaka ikhwama lapha wathi kuyikhuluma kancane indaba ke kaNdlovu, so makuphuma ikhwama kuzowena ke uqaqekile ingqondo. Kuphinde kube ukuthi ke abafazi bakhe babekade bamenzela imbiza yokuthi ke phalazise ke idliso. So guys mayibuya ke ingqondo basizohamba yagumede ayofuna ke imali ya vault ayihambisa kuMamzobe. uMamzobe ke ayiphike ebese bemeza uDifa amtshela ukuthi akeza azomtshela into ke angayazi. uDifa yena ngokucasuka uzojaha ke uNdlovu ngesikhwili. Umhlambi guys wamajudiya owawukade ubalekile uzoshiya phansi isidleke sikaNdlovu noMamzobe ubuyele ekhaya lamajudiya. Finally guys, finally impela cha bayabuya ke manje. Le yanhlukahlukana dikhona umthembu useyilungisile. It is confirmed guys ukuthi uGabisile ke uyithwele ke ngampela ukhulelwe. Kusho ukuthi ke ngelanga lena le matric dance inosongo wamnika umfana bathi boys bring babies. So uGabisile wamuthi kancane yabo umfana wamnika ke inosongo. Wase kumfana ke wavele wafaka ingane ke uGabisile upregnant and ke kusazoshuba ke phakathi kwalemndeni ke emibili. Yeah guys, uSibusiso will be arrested and I assume ukuthi ke ukubushwa kwakhe noma ukufika kwamaphoyisa kubo kuhlangene ke nokunyamalala kukaMaphalala. So nje ya guys injalo ke indaba kumkhokha kuleli viki elizoqala. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.